Isikhathi 4:45 we-early namhlanje. Asibonge. Asibangeneni bafithi yo. Aze kuseni ku-quiet. Yathusa le. Indlela engihambayo nje sithandaza ukuthi sibuye siphephile mfethu. At least ilanga seliyaphuma kancane. Kumnandi ukugijima senanje akunabantu. Ngekho umuntu okubhekayo okujaje ukuthi uyashuthi nje. Gijima mnandi uzofika la yakho. 1K. Hey. Bengazi unabantu bayavuka kanje. Ngitshela ukuthi kuzobe uyimi ngedwa ogijimayo. Nabathi inqwaba nje. Busy yadlula. Oh yeah. 2K bazalwane 2. Sambeni. $3K and sengikhathele ngiyafa. Tukhokha umoya kancane. At least namhlanje sine downhill. Umuntu wazi nokubuka iview kamnandi nje mfethu. 4K bazalwane. 4K. Sambeni. 5 bazalwane. 5. Siqhubeke. 6K 6 kilometer. Yazi nginaka manje ukuthi kahle esantini mina ngafika. Yazi manje ngiyagijima nje ngiyazimisela. Esantini ngafika. Indaba sengingaba ubuye. Ya indaba isingilimaza ekubuyeni. Kodwa nje hayi esantini ngafika. Andingabantu abahlezi bethi hey yikho sheshe ukhathala ngoba uhlezi ukhuluma manje nginiyeke ngithule nje sithuleni sonke hayi sengise stradini senimba.